Asikubingelele uPastor Uningi. uNkulunkulu akakulonde uphile, uphushe, uphumelele. Sibheke udaba lwamabhubhu njengenjwayelo. Inamba esenza kube imember, ngobe nikela, ngobe yaxhasa i-channel kusuka ngo-9 kuya ku-5 ntambama, Monday to Friday on WhatsApp. Lucas Mthimunye, ngibingelele, ngicela ukubuza, uphupha-ke igarlic eningi ensimini, sophupha igarlic ensimini, kusho ukuthi uphupha insimu yegarlic ngamanye amazwi. Ibiyinhle, kusho ukuthi iningi imile kahle lapha kule nsimu then okay one. Esikhathini esiningi uma kungenzeka uphuphe igarlic, uphawu oluhle uma iningi ensimini, ngoba lokhu kusho kungenzeka uzokuba nenhlanhla nenhlalakahle, uphinde ubusise ngengcebo nemali nempilo enhle futhi ende. Abanye uma kuwukuthi uzophila kahle lo muntu uyawubona ugarlic umilile omningi, omunye uma ezothola imali, ezothola ingcebo, ezophumelela kwakwenzayo, uyawubona ugarlic, yabona? Okay. Number 2, kwesinye isikhathi uma uphupha ugarlic kuyaba uphawu oluhle uma usensimini, olusho kungenzeka usuke uzothola ukululama uma ugula. Omunye kuyenzeka uphuphe ugarlic umuhle ensimini kanti uyagula, kukhona lowo muntu uzolulama, uzoba kahle. Omunye uthole ukuthi bebhekene ney'nkinga, ebhekene nezitha, ebhekene nemimoya emibi. Uma ubona kukhomba ukuthi lo muntu loyo usevikelekile noma uzovikeleka kwimimoya emibi. 3, kuyenzeka nokho uma uphupha igarlic kuwupho olubi kwabanye nje uma umningi ensimini, ngoba lokho kuzobe kuveza ukuthi kungenzeka kumele ube umuntu oqaphelayo, ngoba njengamanje ungase ubhekane nesikhathi esibi sey'nkinga, noma omunye ngathi ngaba zinkulumo ezingezinhle noma-ke iy'ngxabano. So abanye abantu uma kuney'nkathazo ezizayo uyawubona ugarlic ube mningi kanti kunenkathazo, ikakhulukazi-ke uma ukuthi uyawuvuna noma uyawudla, yabona. Number 4, kwabanye-ke uma uphupha ugarlic uphawu oluhle uma umningi ensimini noma umningi, ngoba omunye umuntu uma ezokhulelwa noma ezokhuleliswa uyawubona futhi ugarlic, yabona. Angawubona omunye ugarlic ngoba enebone ubizo lokuthi engene kwezolimo. Uma ebona ugarlic omningi, insimu yogarlic eningi kanje, unayo lento ukuthi funa angene kwezolimo. Siyabonga kakhulu. Sibheka la ephupha insimu yogarlic noma uphupha ugarlic omilile ensimini omuhle.